Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Episode 10 part 2 siyaxoxa futhi. So kube nomsebenzi eMzumbe. Lo msebenzi uthi ubaba uMseleku ubaluleke kakhulu because umndeni wakhe mkhulu. Futhi usefike kwisigaba la amakhosikazi ayezwana ayaphilelana. So njengoba sekunjalo kulula ukuthi aphinde ahlanganise imindeni lena eminye ikhona. Angithi kaMseleku kunomacele okusho ukuthi khona umndeni wakaMacele, kunomayeni khona umndeni wakayeni, kunomakhomalo khona umndeni wakakhomalo, kunomangwabe khona umndeni wakangwabe. La amakhosikazi njengoba esezwana kuhle futhi ukuthi kuphinde nemindeni yabo ihlangane, amazwi kababa uMseleku kanye nezinye ihlobo bazane. So silibonile lolo suku lenzeka, bafika ke bebebaningi nje umndeni wakaMseleku umkhulu uhlangene. Ngaleso sikhathi uMseleku ukhulumile ngendaba kaLwandle noMpumelelo esho ukuthi bame kanjani. Wachaza ukuthi nje njengoba bekhona bonke sebephila njengomndeni omkhulu. Ngicela guys, ngoba lana episode 10 oza olandela episode 11. Episode 10 ila esiqhubeka khona episode 11. Esizoyibamba engicela ukuthi nikhumbule ubaba uMseleku othe amakhosikazi akhe aseyazwana aseyaphilelana. Isizathu sokuthi ebe nomcimbi ohlanganisa umndeni omkhulu babe umndeni owodwa ingoba kulomndeni wakaMseleku babumbene, banozwano, bayophilelana. So lokhu ufuna ukutshala nakwimndeni lehlanganayo njengoba ngibalile ukuthi kunomacele, kunomayeni, kunomakhomalo, kunomangwabe. Shuthi lo moya wokuzwana asekwazile ukuwakha kumakhosikazi ufuna ukuthi uqhubekele nasemndenini. Yes, yilapho ke indaba. So bayafika kuyadliwa ke kwenziwa konke lokho kwenzakalayo. Useyachaza ukuthi uma ushada umshado ofana nalo wesithembu ziningi izinto eziqhamukayo ezivelayo ezenza ukuthi imindeni igcine ihlakazeka, kodwa kakhulukazi okuwumsuka mhlambe ukuthi kube nokuhlukana kusuke husband. Wabala ukuthi kwesinye isikhathi amakhosikazi akwisithembu abanga ngisho umzimba womnyeni mayengasekho ukuthi uzongcwatshwa ubani ngoba bengazwani. Suthi njengoba eqale lo mcimbi wababiza bonke, uqala udlelwane obukhulu, into engeke ize iphelele kumakhosikazi kuphela kodwa iphelele nakwimndeni le ephakathi njengoba ngibalile. Episode 10 lo bengifuna ukuqedela le part ukuze mase siqala episode 11 kube nezinto ezizobalula ukuthi sizichaze, because episode 11 ngizosebenzisa episode 10 as reference, ngiphinde futhi ngisebenzise season 1 episode 2 as reference, kuphinde kube usuku la episode 9 beyoshopha futhi, because ikhona indawo la ihlangana khona, ikhona futhi nendawo onke lama episode anento eyodwa engizothi mhlambe icommon nokulalela futhi ukuthi uhusband utheni. Mase siyabuka ukuthi kahle kahle yithi esingezwa kahle noma abayizwa into abayishilo before sizoqhubeka. Ukubalile ukuthi inkosana yomndeni kuba owokuqala emndenini, kodwa manje ke lana kube khona uMpumelelo before uLwandle. So uMpumelelo akezukwenza izinto uLwandle engamfaki noma emdala kunoLwandle. NoLwandle futhi okuwuyena ophuma kunkosikazi omdala akazukwenza izinto ngaphandle kaMpumelelo. Lokhu kuchazela ukuthi mabekhula bekhule beqonda lokho, bazi ukuthi
bobabili bakufanele behlezi besesayidini lomunye. Noma acele ukufakaza into efanayo ukuthi lona omncane akusho ukuthi lo mdala uzomshiya ngaphandle, nalo mdala akusho ukuthi lo mncane uzomshiya ngaphandle. Yilokho okuchazwa umyeni wakhe ukuthi bobabili bamakhosana noma kulomndeni bobabili bakwi-position efanayo. Indlela engibona ukuthi ubaba wabo ufisa ukuthi bekhule ngayo, bekhule bebambisene ulwandle nempumelelo. So sikubonile-ke lokho, waseyasho ukuthi akakabafaki endlini ukuthi lona ubheke ziphi izindlela. Ngithi kamsele kunezindlela eziwu-4 njengoba kunamakhosikazi awu-4, akakababeki ukuthi lo wenzani lo wenzani. Lana-ke bekuwu-season 2 singakafiki ku-season 5. So ngalesikhathi-ke ube uchazela nomndeni ukuthi akakabaniki ama-duties ukuthi i-position kabani yini, iyiphi mhlampe indlela kufanele ayibhekelele ngokwenzani kulezo zindlu. Uthi-ke isizathu sokuthi a-introduce impumelelo nolwandle kumndeni lo okhona ukuthi nalaba abadala abakhona bebe wofakazi ngesikhathi esilandelayo, because kungenzeka amakhosikazi ajikelane noma amakhosikazi ayishintshe lento. Kanti mayekwazile ukukhuluma phakathi komndeni omkhulu, baningi abayokufakaza lokhu, kwabona futhi abantwana bayokukhumbula ukuthi ubaba wabo wathini. Shuse ngicabanga ukuthi la ucacisa nje ukuthi kwisithembu khona ezinye izinto bahambe bengabi nesiqiniseko ngazo eyishintshayo ngokuhamba kwesikhathi. Isibonelo laphaya ekhaya elikhulu, mawungazi ukuthi ekhaya elikhulu-ke ikuphi, asizugagula, kodwa la ekhaya elikhulu sibonile ukuthi mayengasekho umuntu omkhulu zijikile izinto. Baphilile ndawonye for years, kwenzeka izinto, sazi ukuthi umndeni omkhulu usuhlonipha kakhulu, kodwa kuthe kufika isikhathi la umuntu omkhulu engasekho phakathi kwabo, kwaqala kwaba khona uqhekeko, kwaqala kwaba khona umama othi nemishado ekade ikhona akayazi. Ngaleso sizathu unalo ilungelo lokuthi abafake enkantolo njengoba ewu-first wife. So ngicabanga ukuthi mhlampe-ke ubaba uMseleku la uzama ukucacisa leyo nto leyo ukuthi amakhosikazi kumshado ofana nalo kuhambe kwenzeke, hhayi ukuthi into ezokwenzeka guys, kuhambe kwenzeke bengaboni ngeso elifanayo uma umyeni engasekho, kodwa iy'ngane mazingakwazi ukubambana zibuke beyond izinto zoma noma uma kanjalo. Yilokho-ke abezama mhlawumpe ukukubeka ngendlela elula kumndeni omkhulu, ngoba la bekuhlangene yonke imindeni, okamakhomalo bukhona, okaMangwabe, okaMacele, okaMayeni kanye nabanye-ke abangena kaMseleku. U-episode 10 lo sengicabanga ukuthi-ke ngiwuqedile lana. Basho ukuthi hhayi, i-family lunch ibe yinhle, umcimbi ube yimpumelelo. Siyeza-ke ku-episode 11 ngaze ngabazela-ke laba abathanda ukuxabana ngoba kusho ukuthi mina ngizoniqhatha. Ngiyabonga i-support, ngiyabonga, ngiqedi, bye.